Sanibonani babukeli emakhaya, igama uThobekile wakwaMdlalose, phasi kohlelo le-Madlula Media, Inkinga Zomhlaba. Babukeli bethu, uma kuwukuthi uyaqala ukubuka ipheji lethu, bengisacela uprese u-subscribe kuze uzoba ukuqala ukuthi masiphostile ubone izindaba zethu. Babukeli bethu, namhlanje sibhalelwe uThando. UThando uthi unodaba olumshisayo esifubeni sakhe eselinesikhathi eside limshisa, afuna ukulibikela ubaba wengane yakhe. Kodwa-ke babukeli bethu, akumina ozonixoxela ngodaba laThando, sizohamba siye kuyena uThando, kube uyena uThando onixoxela lolu daba athi selinesikhathi eside limshisa. Ngiyabonga. Ngiphinde nginibikelele babukeli bethu, sesihambe safika kuThando obekade esibhalele. UThando ubhalile wathi, sesithobekile, kunodaba oluhleli esifubeni sami engifuna ukulibhodla, ngilibhodle kubaba wengane yami. Kodwa-ke babukeli bethu, akumina ozokhuluma udaba ngoba ukhona usela eduze kwami, ngizonika yena ithuba lokuthi anibingelele, mese nibingelele bese asixoxele lolu daba athi ufuna ukulibhodla. Sawubona Thando. Yebo, sesunjani? Ngiyaphila, bengisacela nje ubingelela ababukeli bethu emakhaya bese-ke uyaxoxa udaba lolo osibhalele ngalo. Sanibonani babukele emakhaya, igama lami nguThando, ngibhalele la kuMadlula Media ngenkinga engibhekene nayo. Inkinga engibhekene nayo inkulu kakhulu, kangangokuba ekhaya akekho umuntu oyaziyo, imina kuphela. Okay, yeah. And ngiyabona manje ukuthi iyangidla ngaphakathi, ngigcina ngine-anger, ngilwa nabantu isidingo singekho. So ngithe angibhaleleke la, mhlawumbe usizo ngingalithola. Sisila nginenkinga. Okay, ya, unenkinga Thando. Inkinga yakho mhlampe nje emayelana nani? Imayelana nengane yami. Unengane? Yebo, nginengane. Ineminyaka emingaki ingane? Ino-3 years. Ineminyaka emithathu? Yebo. Okay, inkinga-ke ithini? Inkinga, ngihlala nomuntu wami, uyasebenza bo, kodwa ufika ngama-weekend. Lo muntu ohlala naye ngabe ubaba wengane? Cha, akuyena ubaba wengane. Okay, haya ngilalele. Ubaba wengane umngane wakhe. Okay. Manje inkinga engibhekene nayo, ngifuna ukwazisa lo okuyena yena engihlekisana naye ukuthi ingane le nginayo akuyona yakhe. Imake Thando. Lo hleli naye uhlekisana naye, wazi ukuthi le ngane eyakhe? Yebo, wazi kanjalo. Oh, so wena ufuna ukutshela yena ukuthi ingane akusiyona yakhe, ekamngani wakhe. Okay, ya. Manje angazi ukuthi ngingaqala ngakuphi ngithi ngiyamtshela because ngiyabona ukuthi yena uwumuntu o-right, oyiphethe kahle ingane yami, ongathi mangimshiya naye ingane yami ingawumuntu nje onakekelekile. So ngidinga isixazululo sokuthi ngimazise lolu daba ngoba ngiyambona ukuthi uyimisele, ufuna nanokuyoyikhokhela ekhaya. Manje uma ukuthi ngiyamvumela ukuthi uyoyikhokhela le ngane, ngiyabona ukuthi inkinga izovela ibhebhetheke kakhulu kunokuthi yehle. So mangabe ngizomvumela ukuthi ayokhokhela le ngane ekhaya, kuzogcina kugula ngisho ingane. Okay, ngiyezwa. Ngicela ukubuza nje Thando ukuthi ngesikhathi ubuthandana nalo hleli naye manje nomngane wakhe, ngifuna ukuthola lapho ubuthandana nabo bobabili? Kahle kahle besingathandani nomngane wakhe. Benenze njani? Ubekafike angivakashele sihlalele naye, kube ukuthi sigcina yabo sekwenzeka izinto engamele zenzeke. Nakwenza mhlambe, ngixolisa nje ubuza kakhulu ukuthi ngifuna ukuthola ulwazi mase-ke ngiyazi ukuthi imsuka wayofunga. Seninakwenza bekuyinto enihlale niyenza menivakashelene engazi lo uthandana naye? Yebo, bekuyinto eyenzakalayo. Ngesikhathi-ke ukhulelwa wathola kanjani ukuthi yilo ubaba wayo noma ilo, ngoba phela nalo mefika asho ukuthi kwenzeka kanjena-ke, lo ongayena ubaba wengane ngathini wahamba emsebenzini mjwayele ukubuya ngama-weekend. Kwaba nje nesiphithiphithi esiba khona, wagcina engabuyanga mhlawumbe inyanga yonke. Wayekona ukuthi umngane wakhe kubeleke efike ngi-check-a njengoba engekho nje yena, afika ngi-check-e kwenzakala, afika ngi-check-e kwenzakala. Mangithi ngiye eklinikhi sengiyabala-ke iy'nyanga, ngithi hhayi phela lokhu yena owami wayengekho ngaleyo nyanga leyo, nganginalo. Ngathola kanjalo ukuthi ingane eyamngane wakhe. Yini eyakwenza ukuthi unike lo ingane ngoba phela uyazi ukuthi eyamngane? Ubhuti lo ngithandana naye u-right, nenhliziyo enhle,
U-right ihlobo luni? U-right ngokuthi unenhliziyo enhle noma unemali? Nemali. Okay. Uniphethe kahle? Usiphethe kahle, ayikho into esiswela uma ngabe ngikhala nje ngithi kushoda ukuthi akabheki nje le akananazi. Kuyasho ukuthi nje khululeka. Isona sizathu. Yebo. Uma ucabanga-ke sewufika usumtshela ukuthi le ngane eseyikhulisile iminyaka emithathu akuyona eyakhe, uzozizwa kanjani? Inkinga lapho Nkosi yami, ngiyasaba ngazi ngingenza kanjani because ngiyazi ukuthi uzophatheka kabi ngendlela angithanda ngakhona nengane acabanga ukuthi eyakhe, ngendlela sinakekela ngayo. Hey, ngiyasaba ngazi ukuthi uzokwenzana ngazi. Uma ucabanga uyokuxolela? Angiboni futhi noma ngabe kuthiwa akangixoleli iphuthe lami inkulu into engiyenzile kuyena. Wena uyafisa kodwa xoli? Ngiyafisa nje lento engaphakathi ngiyikhiphe ngigonyuluke ngikhulume naye. Mhlawumbe uzongizwa, uzo-understand, angazi. Hayi, okay, ngiyakuzwa sisi. Bengisacela ukubuza nje, ngabe uyazi yena umngani-ke lo othi uyena baba wengane ukuthi ubaba wengane? Ya, uyazi umngani. Ngiyakhuluma nje naye ku-WhatsApp ngamtshela ukuthi lolu daba ngifisa ukulidlulisela phambili ukuze ngizokwazi ukuthi nami ngikhululeke enhliziyweni. Ngabe sengambuza-ke ukuthi wena ucabanga ukuthi ngenze kanjani? Washo ukuthi hey, angazi ngoba phela nami lento engiyenzile iyihlazo futhi umngani wami ongithemba kakhulu. Yeah. Ya. Uphi yena manje umngane? Hey, uhambile ule Matatiyela, uthe uyagoduka ufuna ukushaya umoya kancane. Oh, sho ukuthi njengoba nje uthi umngane uhambe benisaqhubeka nomngane niyenza phela indabandaba leya? Hayi, bese singasayenzi, bese simile kancane because ngamtshela ukuthi ngifuna ukulungisa indaba yenganyama, sike sime kancane. Wabe sasho ukuthi hayi akanankinga-ke. Benisamele kancane nisazoqhubeka? Hayi, angiboni kodwa Nkosi yami sisazoqhubeka ngendlela enginenkinga ngakhona. Angiboni. Okay, phela bengizwa ukuthi nisamile kancane. Ngeke kuze kusenzeke. Hayi, okay sisi, ngiyakuzwa. Singamthola kanjani-ke yena-ke u-boyfriend wakho? Hayi, khona la singambiza. Ungamfonela? Yebo. Eze la kuthini? Babukeli bethu sesimfonelile-ke ubhuti, wafika. Sawubona bhuti. Yebo, sawubona Nkosazana, kunjani? Ngiyaphila, unjani? Ngiyaphila Nkosazana. Bhuti, mina igama lami nguThobekile wakaMdlalose, phasi kohlelo leMadlula Media. Sila namhlanje sibhalelwe uthando uthi unodaba afisa ukubhodla kuwena. Ngiyakuzwa Nkosazana, ngingezwa ke mhlambe udaba. Mawucabanga nje yini uthando ongabafisa ukutshela yona? Noma ngingeke ngazi ngoba ngithola nje ucingo manje ukuthi angiphuthume ngibe seduze iloko engisakwenzile. Ngoba naye ushilo ukuthi khona afuna ukukudlulisa ngasithi hayi angivele. Okay ke. Thando, ngicela ukubuza ubhuti mhlambe kube mina othi ukumdlalela kancane noma wena uzomchazela ukuthi kungani umbizele la namhlanje? Ngizomchazela mina. Okay, hayi ngisacela bandla umbeke esithombeni, ngiyambona naye ukuthi unokuthuka manje. Sihle sithanda sami. Njengoba ubona uSiso phambi kwakho ubebizwe yimina ekutheni ukuthi azongisiza ngodaba engibhekene nayo. La nginenkinga ngimele ngikutshele yona. Cela ungaphatheki kabi. Ungangizwa kabi, uzama ukunginikeza indlebe ungilalele. Kona ngiphatheke kabi kwamanje nje ngisathukile. Kona ngiyazi ukuthi lokho engizokusho kunzima kakhulu. La nginenkinga njengoba ingane lesinayo soba yithu owazi ukuthi eyakho akuyona yakho. Akunjani? Akuyona yakho. Hayi, ngizwa leyo sithandwa, ngizwa kanjani? Kwaba nenkinga yabakhona njengoba wena uhlezi ubuya ngama weekend. Ya sithandwa. Bengike ngihlale nomngane. Hayi, ngeke sithandwa, ngeke mhlambe khona okunye osafuna ukungitshena kona sithandwa. Ungafuna ukunginyusela nje ngeBP bakithi. Ungalingi sithandwa. Makamfana. Hayi makamfana. Lengane le uyazazi inhlelo ngayo esinazo. Lengane le uyazi noma ifika lapha yakudla mina. Bathokoza bonke manje ufuna ukuthini kumina sithandwa. Hayi sithandwa, mhlambe khona okunye osafuna ukungitshena kona.
Ngicela wehlise umoya ngeke wehle sithando. So usuke wathinta nje isithandwa sami umfana wami bakithi. Hayi ngeke mama. Uyazi lengane le kumele ngiyokwenza izinto ngayo. Uyazi ukuthi kumanje lengane le kade ngenza bengifakela imali nje ngesonto edlule. Uthi ayiphilile kanti uyazi. Hayi ngeke sithandwa sami hayi. Wenkosazana ume kancane. Sithandwa sami. Ngiyakwazi. Kulesikhathi esingaka ngihleli nawe. Lokhu kwaze nini? Kade ngakwazi inkinga bengisaba ukukhuluma. Kusho ukuthi ubuthule nayo yonke lento. Uzongitshena namhlanje? Hayi ngeke baby ngeke mama. Ngeke. Ingakho ngibiza usisi ukuthi azongisiza ngikwazi ukuthi ngikhulume nawe. Ngicela wehlise umoya. Wathula sithanda sami ngaze ngamqamba ngathi usipho sethu. Hayi ngeke uxolo nje. Kwakona nje uzungitshena ukuthi akuyena okwami. Isibindi nje sithandwa sami sokungitshena lokho. Hayi angizwa nkosikazi hayi. Baby angizwa. Kancane nje baba, kancane bengisacela nje bandle ukwehlisa umoya. Hayi ngeke nje ntombazana, ngiyakuhlonipha ngixolisa ukubiza ngontombazana usebenza ekitchen. Lolu udaba ukuthi umfana wami akuyena umfana wami. Phela ngithi ngiyakubona. Lo mfana lona nje ngimthanda ukufa ukubhubha. Hayi ngeke ngazizwa ngiyajuluka manje. La bengicela uwehlisa umoya ukuze ukwazi ukumuzwa akuxoxele lonke udaba. Yebo udaba nkosazana yami ngehla. Ukukhe ngenhla kodwa kumnike isikhathi achaze lonke ukuze uzokwazi. Bangathini nje kodwa sibalukhulu sengifika nalolu daba. Bangathini? Sengizosho ukuthi lo mfana wethu lo usipho sethu akuyena owethu. Kodwa egcinena ngithi uzokutshela iqiniso. Hayi kwalona iqiniso leli liyinkinga ukuthi ngilemukele. Kodwa phela kumnika isikhathi ke akutshele konke. Wena njengoba usutholile ukuthi le ngane lo mfana wethu unkosazana uneminyaka emithathu. Bengizomnika isikhathi esingakanani phezulu kwesikhathi asesitholile. Cha mnika isikhathi manje akuxoxele konke uzothola ukuthi ukujulukisa kwakona lokho isithandwa sami. Esengihlale naso mangibuye noma ngile ethi baba kubhlungu phasi konyawo ngithumela igrandpa. Unemfihlo ukuthi umfana wami hayi angizwa kahle kwakona ukuthi sengizothi umfana wami engathi ngizomnikela igama lo mfana engathi usewumfihlo. Sithandwa sami awungitshene kahle ngalomfihlo. Owakuphi? Sana sami umfihlo ngoba usevele owakuphi? Umngane wakho. Habe ngiyavivinywa ngisehlane. Ngiyaxolisa sana. Awuphinde. Inhloso kwangeyona. Wena umucabanga likhona uxolo kulento. Ngiyazi ukuthi singayilungisa sikhulu. Kanjani? Inhloso yami cela wehlise umoya silungise. Makuthiwa siyalungisa siqalaphi isithando? Sobona ikhona isisombululo sophuma naso. Okushuthi elisha igama lalomfana ukuthi usiyobona. Kuyohlezi kuyisipho sethu ngiyazi. Hayi ngeke ngizwa. Nina bomagaduzela ngizwa. Thando. Uthando lingakalami sithando. Namandla ami nokuhlala entabeni. Ngithi ngelinye ilanga buka kumanje lo mntwana engade bambekile. Ngazi ukuthi mina kushuthi kufanele ngibambe okuyimbuzana ngiyomveza kodlameni uthi behlisa ulaka kanti vele ulaka lukwena mawakhe. Ingakho ngibiza usisi ukuthi azongisiza ungazi uqhubekele phambili nenhlelo obuzihlelile yabo ngisheshe ngigweme ukuthi okuningi ungakwenzi because hayi angikuzwa nje kwakona sisi kwawena ungixolele mntakama angiboni ukuthi likhona ikhambo ozoba khona la. Angiboni sithandwa sami ngeke. Kodwa phela baba. Kodwa phela egcineni kumele wehlisile umoya. Ngiyafunga ngiyagomela ngingavuka amadlamini ephelele. Angithi uyasho ukuthi le ngane ibingaphilile mina ngizwa ngawe. Ibingaphilile impela. Uyakutshela manje uthando ukuthi le ngane akusiyona yakho. Cabangela ke lo mphefumulo omncane. Impela umkhafazi usithandwa washo ukuthi ubambekile umfana usipho sethu ngathi ngithi ngizoqhamuka. Asehlisi kumoya manje ngiyazi ukuthi lento akutshela yona ibhlungu I understandeki kodwa ehlisa umoya ke phela manje uzame ukucabangela lo muntu wesithathu. Ngeke nkosazana ngishaya phansi ngonyawo. Njengoba ethi uthando wengane yami mngani wakho kusho ukuthi ngeke ayithole umngani wakho. Kukuyena uthando lokho ngoba manje lengane sengiyayiqamba umfihlo lo mfihlo lo ngifisa ukwazi ukuthi yenzeke nini lento kanjani. Thando imuphi lo mngane? Umphendule bandla nangu unemibuzo. Umngane wakho yebo hayi impela ngifuna amandla lozwana naye kakhulu. Lo bengidli ufamandla muphi yena muphi? Lo buzwana naye nje. Lo walawo thangweni? Yebo. Amen. Ngifaka imali nje ukuthi ulungise iwindi la kwami la ngithi ihlala khona kanti niyazi ukuthi ngale kwesicapha khona okwenzakalayo. Ngiyaxolisa. Hayi ngeke alukho uxola lokho. Awumchazele nje ukuthi nkosazana.
hayi alukho uxolo alukho Kwenzakalani? uxolo lavele lonakala nje nalolu suku lami bakithi ngibuyile ngithi ngizohlala noSipho sethu Kodwa phela ehlisa umoya baba wami. unuzokwehla kodwa Umlalele. ngibona ukuthi naneStifu ngeke soyehlise lo moya angiboni sacela ukuthi nje emva kwale nkulumo ngizothi ukushaya umoya uphi yena lo mfana wethu uSipho sethu impela umfana wami uphi ngoba phela ngeke kuphela ukuthi umfana wami kanti umngane kamnganami uvakashela ugogo wakhe. oh umsusile ngoba wazi ukuthi khona lento le Phela ngenzeka ukuthi uyaboma ngabe uvuko ulaka lwakho ucabanga ukuhamba naye. hayi ngeke ulaka manje makaSipho sethu ke mawengane yami ngoba ngisazosho kunjalo futhi ngeke kuphela manje nake ucabanga senze njani ngoba ngizwa mina Ngicabanga ukuthi sana sami lethu sihlale phansi sikhulume mande iya kubantu abadala yabo kube yithina esikhuluma kuqala mina nawe before sitshela abazali bethu. Ngiyazi usibona abazali bakho bazongibuka njengomuntu omubi. kwamina ngizokubuka kanjani kumanje Sana sami ngiyazi ukuthi usadiniwe lento soyikhuluma kahle mina nawe yabo. ngeke yehle sithandwa sami ngeke ngishaya phansi ngonyawo ngeke yehle Ngiyacela wehlise umoya. Ngicela ukubuza kancane nje Thando. yebo Umngani wakho yena nje ayikho nje into obuyisola mhlawumbe uthi iyenzeka phakathi kwakhe noThando. njengoba ke nkosazane echazile ukuthi ngibuya ngekhathi ngenxa ke yetoho bengazitsheni ngoba bengithi noma ngingamtholi ngithumele nomngane hayi angibhekele uma kamfana lapha ngoba ngimthola ocingweni uyazazi ke lezi zinto zokuxhumana ke zibuye zebe nenkinga ngoba nogesi beyangitshena athi hayi baba kamfana ugesi busihlupha mhlawumbe uma ungangitholi unenkinga sengizocabangani ke manje nkosazana ngizocabangani ukuthi mhlawumbe bengingamtholi ngoba uzobona uzofona ubaba kalomfihlo njengoba phela sengiyamqamba lo mfana kusho ukuthi umfihlo ke manje Izothini mawucaba ingane usuyibiza ngomfihlo? nikona ke lo ngifuna ukukuthola kuma wakho ukuthi manje mina uma ngithi njengoba ngithi ngizoshaya umoya uzothini enganeni ngoba manje kwamina lento iyangijulukisa kumanje nkosazana yabona kwa manje ngihluleka kwakumbheka uma wamntanami Kodwa phela baba kufanele wehlisa umoya ke angithi uyasho ukuthi uyaxolisa nizama ukuyilungisa. hayi uxolo nje nkosazana engathi nokwamanje ngisazoyolibheka ukuthi ngiyalithola kodwa hayi ngeke kwamanje ngathi lusangale kodla mina Yena ku ingane le yenu yomfana usazoyithanda uyinika uthando inakekele njengoba kade wenze noma usulazi iqiniso. nkosazana engingakusho ngoke enganayo inacala ngingasho ngithi ngizokwenza bengikwenze nganeni ngingenzela unina manje okukanina ngisho ukuthi ngiyini engicabangayo Uyayithanda lengane ngithanda ngiyayithanda ingane futhi ngohleze ngiyithanda kodwa manje ile mfihlo le unina kade ingaphakathi kuyena engenza ukuthi namanje ngisajuluka yabo ngiyafiyuma nje nkosazana ngiyafiyuma kodwa ingane ngeke ngayithwe siqala likanini uzothini phela kumngani ngoba umngani ayabona kungayikhuluma yamngani okwamanje ungayikhuluma yamngani ungayikhulumi nje ungayikhuluma ngifuna kwakuye kamngani yindaba ungambuza uthando ukuthi umngani uyazini ukuthi ingane yakhe yabo nje kwakona ukuya lapho kushuthi kusazoba nezinye imfihle engizozithola ngoba kwakona lokhu lo mngane lo umngane enkosazana obeseduze nami eguleni kwami nezinkinga bezikhona phakathi kwami noma wengane yami uThando bengizixoxa naye kodwa ngoba sesafika thina njengemadlula mithi ayisale seyiphuma zonke imfihlo kuze nawe uzokhululeka iwazona lezi imfihlo lezi sifaka umuntu enxebeni phezulu kwalomfihlo lo umfana wami uSipho sethu lolu daba leli ngoba seze wafika nalo uThando walibeka sekubalekile phela ukuthi likhulunywe lifike esiphethweni salo yabo nje inkosazana okokuqala angisiboni isiphetho kule nkulumo lo mfana lo mhlalile noma wakhe yonke leminyaka ngikhulisile lo mntwana ngondlile izimali uma ngingakubalela impela liyaguga iphakethe angisiboni isidingo sokuthi mhlambe kungane imfihlo esingathi siyaziveza la umntwana owami finish uma niliqhuba lo daba mina noma wakhe impela ngathi uzongena phansi konyawo sengiqedile lapho ngiyema umntwana owami ngizomondla nisale kanje cha phela musu kushiya hlela ngathi thina besakuzana nje umntwana owami sekuphelile ma umntanami Sipho sethu owami eyakho nomnganami okwethu mama nisale kanje inkosazana kodwa phela besicela ukuthi nje kanje lo daba leli Thando uyamuzwa ke yambona lo muntu unolaka ushile akafuni ukukhuluma futhi uyamuzwa ke uthi ingane yakhe sukela manje na ke ithini iplan ngengane uzokwenza njani Sisi njengoba esazi nje ubhutela ngihlala naye ngibonga kona ukuthi useyazi noma kuba khona engikwenzayo usezokwazi ukuthi ngenzele umntwana
Ukuphi lokho ozokwenza? Lokho ukuthi ngihambise umntwana kubo enze lokufanele. Uzomtshela yini yena u-boyfriend phela? Angiboni kuyise elihle ukuthi ngimtshele cause ukuthela uzophinda iqale phansi. Yena uyimthathe njengomntwana wakhe, so ngizokwenza engazi ngimtshele sengenzile. Yo, kuzoqala phasi ezinye inkinga nje futhi mangabe usowuthatha ingane wayisa le yena wangamtshela. Namike indlela engenza ngayo sisi ukuthi ngivikele umntwana wami ngoba ngiyabona ukuthi ngempela uzogcina segula ngiphinde ngene kwezinye inkinga. Uyazi ukuthi lo muntu njengoba esewendla isikhathi esingaka lengane, engakhona inyathele angayithatha ngoba phela wena lento oyenzile ifana necala umondlisa ingane engeyona yakhe ube wazi kahle ukuthi akusiyo yakhe. Ngiyazi. Angazi ngempela ukuthi ngingenze njani, ngingakhuluma kanjani naye. Ehlisa umoya konke lokho esesidlule kubona. Yabo nje akudlulisa, angazi ukuthi ngempela ngingenza kanjani. Hayi okay, ngiyakuzwa nje angisayidi muntu angizothi masayidi mina njengoba ungibizile uthi unento ofuna ukuyikhuluma wayikhuluma and uyabona ukuthi akayizwa kahle sekukuwena ukuthi ingane le uzoyithatha uyise kubo kwayo yenzelwe amasiko ukuthi yena ke niyobe senixazulula kanjani nina seninobabili sekuthi ngizoze ngikushiyela kuwena ngoba sikhulumile thina naye. Alright sisi, ngiyabonga kakhulu ngokuthi ufike nje ngiyikhulume lento naye ayazi. Uzizwa njani kodwa umtshelileke? Kukhona lokho okukhululeka okuncane kodwa hayi ngale ndlela ebengifisa ngakhona ukuthi ngikhululeke, yabo leyo nto leyo. Because bengifuna nje lolu daba silukhulume luphele kube ukuthi nje sivumelana ngento eyodwa noma kungasenzeka ngale ndlela ebengifisa ngakhona. Kodwa ngibonga ukuthi yena useyakwazi ukuthi ingane akuyona yakhe. Hayi okay sisi ngiyabonga. Babukeli bethu udaba selifike esiphethweni noma nibonile babukeli bethu ukuthi udaba lethu aliphethanga kahle nizibonele nani ubhuti usukumile washiya kanjalo wahamba ngoba lento abeyitshelwa uThando akayizwa kahle. Sithembe ke babukeli ukuthi ngelinye ilanga uyokwazi ukuthi axole amkele ukuthi lo mntwana kuyena owakhe ngoba phela uThando uyasho ukuthi yena uzomthatha umntwana amise la kuyikhaya lakhe khona la ngempela. Naye ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga amkele ukuze azoqhubeka nabo bawu2 bakwazi ukuthi sebebo babili babe right noma ke sebengahamba ngendlela zabehlukile kodwa lolu daba nengane liphele ngendlela right. Siyabonga.